Welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and today talking about TV scandal, guys. Yeah, yazi yabuhlungu into eyenziwa uDinhle bakithi kuMadlomo. Yazi yabuhlungu into eyenziwa uDinhle kuMadlomo, guys. You saw on the previous episode ukuthi ke uMadlomo wafonela ke uNhloso ifoni yabanjwa uDinhle waphendula ngoba efuna eze ukuthi unayi vele. And I think kwenze kahle ukuze abone uMadlomo ukuthi kahle kahle indoda yakhe ayithembekanga kangakanani. So today guys namhlanje ke uMadlomo uliconfront uNhloso amtshela ukuthi wena ngikufonelile wena ifoni yabanje uDinhle wangizwisa ukuthi unawe wamtshela ukuthi abahamba abaninogeza eshaweni bla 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 and uNhloso be like hayibo into enzima kanje kwaze kwanzima ngizoyiphika kanjani phela lento ngoba phela iyiqiniso kahle kahle. So guys amaxoki la ku social media athi nje wona athanda uNhloso abe noDinhle awamthandi uNhloso abe noMadlomo. While uMadlomo enezingane ke noNhloso ewomesi sinhloso nje kudala guys. So angazi guys wena ukuthi ufisa ukuthi kwenzekeni ke ngale relationship noma ufisa ukuthi ke uNhloso athathe isithembu noma ufisa ukuthi uNhloso axoxe uMadlomo abe noDinhle noma ufisa ukuthi uNhloso ahlukane noDinhle. But hi guys uNhloso I don't think uzokwazi ngoba phela yabona ke lapha na ubambekile ngaphela kusaphumeki kusho ukuthi vele umuntu uthanda ukucheata because it's not the first time he's doing that to uMadlomo sekokwesibili ke manje. Bathi kuDinhle ke nawe uzophinde futhi athengele indodakazi kaNhloso igift ebiza ngithi guys niyazi ukuthi ingane kaNhloso iyamthanda uDinhle nje kakhulu. So izazi indaba ke ezenzekalayo lapha na ke ekhaya kubo between abazali ke bayo. But ke uDinhle guys cha she is wrong, she was not supposed to do that. But anyway guys asazi because we still trying to find out ukuthi i-storyline se-scandal sibheke ngakuphi ngoba hayi cha siyaphithizela nje anga understand ukuthi sizinzile la noma siyadlula yabo. So sisakhumbula nje isikandlela esidala kahle guys asikabambeki kahle hle. But anyway guys that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.